Namhlanje Uzenzile uyakhalelwa. Ushiye nencwadi ke phansi komcamelo exoxa ngabanzi ngobubanzi bendlela abahambile lapha kwaMhlaba. Ngikhuluma lezi indaba nje ngoba uzokhalelwa ingoba uthembe abantu bekufanele abathembe kodwa basebemhlinzekela ezibini. Ukuthemba umndeni ngesinye isikhathi kuyafana nokuzigubhelela igodi. Namhlanje Uzenzile uyakhalelwa. Ushiye nencwadi exoxa kabanzi ngobude bendlela abahambile lapha kwaMhlaba. Uthe yena ngelinye ilanga uke wakhunjuzwa ukuthi akasiyona imbewu kababa walapha ekhaya, yize aphuma futhi avundle esibelethweni sikamama walapha ekhaya. Ingakho lencwadi ithi namhlanje ngicela ningikhaliseni. Okubuhlungu kakhulu ke ukuthi namhlanje lo mhlabathi uyosutha ngempela imbewu engawufanele. Namhlanje uzobufumbatha, uphica okwethawula, ugoqa, udla ukudla okungafanele neze lo mhlabathi. Namhlanje Uzenzile siyamkhalela.